Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthole eshonile wesifazane imonto abehamba ngayo eguguleka izolo ebusuku eBluheni elikusane Road ePinetown entshonalanga yeTheku. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media igama lami usibonga konke wakantwanda mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Ukubikwa ukuthi uthole eshonile wesifazane imonto abehamba ngayo egugulwe isikhukhula ezinamandla osukwini la izolo entshonalanga yeTheku kusane Road ePinetown. Abezimo eziphuthumayo als paramedic bathi baze bakwazi namuhla ekseni ukucinga isuze besineminyaka elinganiselwa ku50 kwazisa isimo sezulu ebesisibi kakhulu izolo ebusuku. Imvula enamandla ebekulindele kube sesukwini la izolo nangampela kwazile ukufika yabe isidala omkhulu umonakalo eningizimu yempumalanga yaKwaZulu Natal. Lilimaze emgwaqo kwezinye izindawo kanti kwezinye bekugcwele amanzi emgwaqeni kungahambeki. Lapho bekhona khona ukuhambeka kubeka ukuthi bekhambeka kanzi. Abe South African Weather Service kuleli sonto bebekhiphe isixwayiso sekusigaba 6 emvula enamandla ehambisana nokuduma kwezulu. Namuhla isalindelekile imvula enamandla njengoba kulehlane ezingxenyeni zesifundazwe. Kulindeleke imibiko eminingi njengoba ebezimo eziphuthumayo besaqhubeka nokuhlola umonakalo odalwe yiyo lemvula ethe yaba namandla. Abantu ke basale beshaqekile ngaso lesigameko. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukuzwa ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awubambe evidweni elandelayo.